Emagumbini amanamhlaba ngembilela kanza kwethu kwakungithandaza uDlamini eMpumalanga ePitolifi la esigodlweni esisha esikhulu. Abantu abafuna umsebenzi, abantu abahlambulula isithunywa, abantu abafuna hlambulula idlozi, abantu abafuna ukubheka umsebenzi, abafuna ukuthi izobe zikhanye bavuse imizi yakubo ngizobageza bakhethele into zabo. Mawukude ngizokubhosela iwashi, but nawufuna manje yimina ngesami isandla fika ekhaya kuphuma iPitolifi. Umbuko khona ekhaya buza engabathinta ngesami isandla. Angisho ukuthi umuntu akeze kumina. Mawuthanda izakho ikhwela kumina uvuma futhi nakuwo umoya wakho futhi nawuvuma and ukholelwa phatha ikhanda elimhlophe nemali ekuhlola. Umbuko khona ekhaya ukuhlola kwakho umsebenzi phatha i-700 sokuvulela umsebenzi ube khona okukhanyayo. Uney'nkinga ey'ningi sokukhuluma sofika lapha ekhaya. Umbuko khona ekhaya bathi imbila isuka umsila ngiyayizela nembuko lashiya kuphi emakethe 400 700 1000 kuwe lonakho ngoba imali yendiwa phansi sonke sidinga imali so ngikwazi ukuthi phansi mali engaka angisize ngisiza wonke umuntu mina usibusise but into zakho ngizozivula mina ngiyakuthembisa kholelwa bese uyathemba. God bless you.